Kuwelela amukho umuntu owedalela ukuthi induku yakhe ithambe ngoba wonke umuntu uthi mena 18 ena 17 usevuka ekseni ibimile yini na ukungcola soku ungekho ngaphakathi yabo kodwa uma kuwukuthi useyingcolile yebo izwa nenkinga yabo nje umuntu uphila afuna ukuthi nje noma uchama nje ungaqhanyelwa nje liyimele nje lingami lilalele nje ube nemthambo la endukweni yebo ekhombisa ukuthi igazi liyanyuka liyehla yebo ngoba uma ukuthi asanyokwazi ukuthi sekusekhona umthambo osuvalekile lembiza ke le umseshi ayingagaranta nga futhi wona umseshi lo ugranta kwami ngolomseshi lo ngenziwa abantu asebeba usebenzisa yebo uvula imthambo ngaphakathi endukweni yebo ulapha izifo induku nje ize ibe nenkinga induku ize ithambe induku izisheshe induku ize ingafuni ukuvuka it's because sokhona ukungcola yebo khona